and lo mama ukhuphula imali futhi lentwana iyafuna yamele siyibulale nje ngaleso sikhathi wenzani wena ugada amatekisi uyasipana bengisasebenza bhuti ubusipana bengisipana bhuti for 13 years I'm a qualified paramedic and fireman qualified paramedic qualified hayi lo drive ambulance response car so nje kwenzakalani mfethu hey Zalo I won't lie to you ukuthi ngamosha ngokuthi ngeke kuruleni ngijifte from la Jozi besinokushaywa ngamabomb nje elokheni yakho ukuthola izinto ezintshontshiwe ku fire truck thola sebeyifakile kunaloko kubanga bopaid vendor Zulu nokwazi isibani abazanda isibani government kwazi isibani efika lo mfana usezosiphatha kanti through school opportunities besinikwa sonke ama chance ukuthi hamba ufunda course upgrade yes bangayi bona thola thina sihaya bese kuyamosha manje kwenzakalani uzogcina uhambile kuma paramedic kuma paramedic kuze gcina ngihambile body futhi bangishaya ngebhomu eserious kwalahleka imishini ye fire truck yafihlo lokeni yami amajozi ama life jaws lawo okukhatha imoto Bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepado kaManxele namhlanje ke ngiyanibona phethe enye indoda ilegend lomgwaqo uzothiwa khona ilegend sokushita enjena ke uSimphiwe mfethu ngokudabuka ngapha eNewcastle kodwa ngokwempilo simfice la estradini namhlanje somuza ukuthi uzefike la kwenzeke njani impilo yestradi thini but angakhuluma ngeqa amagula nangu Simphiwe bro wami ugrand mfethu ngiyancenga mntagogo right ngiyancenga bhuti hey mfethu abathe ngibatshela ngiphethe ilegend ngiyazi abakhona yeah obvious mfethu bazozwa babelieve nabo bayazi impilo yasestradini ukuthi kwenzakalayo siyazi but thina sazi ukuthi nje abomohlala estradini Zalo ushaya inyawo uphe uyatshontsha kuphela ngisazi lokho thina okay Zalo let me tell you one thing asiqala kuSimphiwe ubani uSimphiwe Sibusiso Simelane uphuma eNewcastle nala eJozi unefamily unendlu la eJozi Simphiwe unendlu bhuti ngashiya abantwana nomama chuthi uqabana kwethu noburong bami I won't lie to you ngapha no baba banokusilandela nomama ba wrong the main thing that made me move away was because of their safety umama besefuna ungibulelela le crap nyanga zababere ngalo ekephi ubaba useshonile washoniswa yini waphathwa waba ne blood clot inhliziyo ayishonile and not after that kusele wena vele ufuna ukuthatha over mina kumele ngithathe over ubhuti ukhona ugade indlu lesasinikwazela manje lo mama lo stepmother sesifuna ukubhodisa manje sesifuna ungibulala mfowethu yini izinto ayibona ukuthi ufuna ukubhodisa babuye ukungimista abantu bakhe ngisendlini ngithi ngivula igate yabo ngoba uDecember nami ngana ngitsheja amacricket ngitaka utshwala mangithi la ngirealize khona seyingidubulile kayithula just la ikhanda yabo kunesifaca yeah asha amapula esandlula ngoshembe wena mfowethu mina ngivela kushembe ngihamba nonyazi lezulu indoda enkulu indoda enkulu ngoyise bomkonzana so estradini namfethu manje ubona kanjani ukuthi bathunyelwe umamncane umamncane ndilo shuthi samo sama ukwaba khona oxoxayo
Oh. exoxela ubhuti wami omunye onama-taxi cousin Yeah. ukuthi le ntwana isihlulile Oh. and lo mama ukhuphula imali futhi le ntwana iyafuna kumele siyibulale. Nje ngaleso sikhathi wenzani wena ugada amatekisi uyasipana Bengisasebenza bhuti, ubusipana bengisibana bhuti for 13 years. I'm a qualified paramedic and fireman. qualify paramedic. Qualified, hayi labo drive ambulance, i-response car. So nje Kwenzakalani mfethu? hey Zalo, I won't lie to you. Futhi ngamosha ngokuthi ngeke kuruleni ngijifte from la eJozi. Besinokushaywa ngamabhomu nje elokheni yakho kutholakala izinto ezintshontshiwe ku-fire truck, thola sebeyifakile kunaloko kubanga bo-paid vendor Zulu nokwazi isibani abazandaziBani government kwazi isibani efika lo mfana usezosiphatha kanti through school opportunities besinikwa sonke ama-chance ukuthi hamba ufunda i-course u-upgrade. Yes. Bangayi bona thola thina sihaya bese kuyamosheka. Manje kwenzakalani uzogcina uhambile kuma-paramedic? Kuma-paramedic kuze kugcine ngihambile bhuti futhi bangishaya ngebhomu eserious kwalahleka imishini ye-fire truck yafihlwa elokheni yami ama-jaws ama-life jaws lawo okukhatha imoto yatholakala elokheni yami ne-shop steward yangitshela yabo Simphiwe la bakutholile vele uresign rather than ukuthi uxoshwe. Yeah. Because angeke usawuthola omunye umsebenzi ku-government. So while ngi-through to i-case Yes. silo siyi-attend naye i-shop steward besizwana bekwe-EMPD ne-Ekurhuleni fire zihlangene wathi le case izokushaya mfana ukuthi and ngapha abakufuni kwa-manager lo bengimeneja nge-qualification bengimdlula nangesibani, so vele bengiyi-trace through bona. Yeah. Ngokuthi ngazi isibani nasesinini unokufika kube yimi engiba in charge ofisini. And then waresigna vele Ngavele ngaresigna bhuti nga-avoid ukuthi bangixoshe. yaphuma imali-ke manje. Zaphuma imali mara iy'mali uyabona ziphuma kuney'nkinga. Ngazama nga-pay off idladla ngathenga lezo y'motshwana ey'file namanje ikhona. Kunemoto? Isasekhona ezinye y'file. Wathenga yiphi imoto? Ngathenga i-BM Shabir i-320. Akubulali iy'ngane. Ingane namanje ngiyayibulala Namanje usayishaya? ngiyikhehle elingaka namanje ingane ngiyayishaya futhi. Phela ukusula ngiyasula. Ngenza sure noma ngivuka esitradini ngivuka ngiwashe Zalo ngoba ububona usithole siwashe. Yeah. And then wathenga umuzi? Ngathenga umuzi mara emzini ngishiye abantwana nomama. Abantwana bakho? Abantwana bami. Uney'ngane mfethu? Ney'ngane ezimbili. First born yenza 22 nge-28 March. Ina 22? Yeah, una-21 manje. Uzothi 22 Uze 22 nge-March. Sunday yami nje birthday. i-second born? Second born ina-14 yenza 15 nge-3 March. Oh, na 22. Umfana nomntombazane? Umfana i-first born. Lwesibili? Intombazane. Umama wengane? Umama wengane at least usasebenza ePrasa. Prasa ema-training uyobanakekela. And then u-end up kanjani usho umuzi wakho mfethu? Eish mfethu. Ama-mistake wami nalokusaba ukuthi bazodubula mina badubule ney'ngane. Mawusuka emzini wakho washonaphi? Mangisuka emzini wami ngeza la eGoli kwaqala kwaba yiloko ukuqhasha ifleti. Uyazi imali igcina iphelile wena. Yes. And ngapha abafazi uyazi eyabi support emakubo. I'm not gonna lie to you. So ngaqala criminal activities ukulapha yazi indlala enokubangulaka. Yes. Thola sekubanjwa leyo nkunzi nokuthathwa imoto nokwenziwani gcina uboshwa. Ngifuna mfethu sibuyelele efamily. Usaya kuphi babona? Ngisaye balaya Albertine. Oh, base Albertine. Base Albertine. Yababona. Ngiyaya noma ngingayi
njalo njalo bafila kanjani mfethu it's killing them. I'm not gonna lie to you, it kills them emotionally. Because last my son told me straight, uthi baba man mangayeka ukubhema ngazama mina through to imali nginoyithola kumama nale ngisholayo ukufunda ngibhekele somewhere. When how do you feel ukubona abantwana bakho bekhula ngaphandle kwakho? It hurts. It hurts. I'm not gonna lie. Yeah. Especially my last born, my baby girl Wandi. She looks like daddy, unengane njengobaba. Makangibona mfethu. You can see it's killing her emotionally. As much as she doesn't admit it, but it's Okay. killing. Into ekulethe eflatini vele ngithi kuphuma imali lezi zisipana. Qala uthenga idladla, uthenga imoto. Yeah. Waqala weze eflatini ngokuthi phela ubalekela le imoto. Balekela Useflatini vele wena use in charge yamatekisi. Amatekisi lo mama useroute. Usethathile. Sithathe over. Awusafight awusafuna ukuthatha nawe. Yeah, namanje ngisayilwisa into yakona because yena wa66 la qhenya khona into zabantu. Azange akhiphe iwili. Yes. Weza nje ngemarriage certificate. So nami family yamsaba ngoba eyimbokodo. Yayikhaye la. Yayishaya imbokodo. Yayishaya imbokodo. Awungenza ukuthi une impact uthi ugcina stradini. Yeah, uyikhona kakhulu. I'm not gonna lie to you. Because imbokodo beshaya baba esaphila. Baba benongitshela ndoda. Masifika lapha eflatini awodli lapha. Idlo suthe manje. Sizerangeni. And then okay, asiqale sibuyeni estradini. Usuyaqala manje uyabona ukuthi ayimali ayisekho sekufuneka ukuphanta vele ushaya ama criminal activity amancane. Uqala ngamaphi? Buti inkunzi. Yeah, inkunzi. Ushaya amafoni. Cha umese sithathe umuntu ifoni. Mara mina ngine V1. Umuntu omdala. Yeah.